Nakela thina bafana bami ngiyanikhuza niyezwa ngakumbe. Nakela thina bafana bami ngiyanikhuza oh ngeni simele ngengoma. Nakumbembe nakela mina bafana bami ngiyanikhuza ayingena singaleyo moto. Nakumbembe nakela mina bafana bami ngiyanikhuza ayingena nkandla leyo moto. Nakumbembe nakela mina bafana bami ngiyanikhuza ayingena moto leyo moto. Ngiyanikhuza bafana bami yekani ngoba ngiyeke nisimele ngengoma. Ngiyanikhuza bafana bami yekani lolu ngoba ngiyeke nisimele ngengoma. Ngiyanikhuza zinsizwa yekani lolu ngoba ngiyeke nisimele ngengoma. Ngasha le ngoma babejabula bamhla ngihamba nobokagcwensi iqhawe. Sayishaya le ngoma babejabula bonke abamhla ngihamba nomvokagcwensi msinga. Ngidlala le ngoma bayejabula bonke abanakse ngihamba nomvokangobesubhozo. Ngidlala le ngoma kujabula bonke abanje ngoba ngihamba nomvokangobesubhozo. Amemeza mina ngidlamleze ntombini ngidlamleze kunasensizweni. Yebo athi nguphendu yazimnike umthatha zimnisho mathambe edoza becakwende komkhulu. Bathe mabebuza ukuthi indaba kabani wasumela indaba zabani yadonke ngomlazi. Ngithe ngihambi ngedwa mngani ngihamba noBoss ubongo bese phansi efana. Uyibambile nje umfana emagezeni amahle. Ngithi jaki mfowethu usigcinele igama leqa ukhule nje mfowethu uzokhokha umadikibala. Ngiyale ngithuleke njalo mina ngithule ngibuye bese ngicabanga bese ngithi yilona naye uthi ubezwana neqhawe. Yilona naye uthi ube umngani kaMtshengiseni. Nangomunye naye uthi ubesezocula noMtshengiseni. Hawu wena uthi bekunjani? Hayi ngeke ngisasho lutho ngizohlala nje ngithule kodwa mina ngikwazi ukuthi uMtshengiseni esaphila ubebukeka njengasitha sawo wonke umuntu. Abanye beze bekhande ngisho amahlaya ngaye. Ithi kunjalo kunjalo nje mntakababa ngasobuye kushintshe futhi kodwa mina ngithi thatha weboso kuyehlela. Commander Dozile ngithumela amayano ngiqhatha nabezizwe namanje. Dozile ngithumela amayano ngiqhatha nabezizwe namanje. Dozile ngithumela amayano ngiqhatha nabo hambo namanje. Siwana lehlangene ngamakhona bejazisana ngedwa nomunye uthe yakhe nomunye yakhe sekunemba kwabo. Siwana lehlangene ngamakhona bejazisana ngedwa nomunye uthe yakhe nomunye yakhe sekunemba kwabo. Imvula mlomo ngicamazinyo mngani wami. Kanti uyalama ngiculela abantu nje mina. Usengiphethe imvula mlomo inqaqa amazinyo mngani wami. Kanti uyalama ngiculela abantu nje mina. Usengiphethe imvula mlomo inqaqa amazinyo mngani wami. Kanti uyalama ngiculela abantu nje mina. Eish. Akuyadula ukuvala umlomo ngiyakutshela. Phela ngeke wangithenga ngoshele nabathathu angisona isilima. Akuyadula ukuvala umlomo ngiyakusiza ukutshela. Phela kufana nobunsizwa uyabona nawe. Lokhu angicule mina ngicule wena ongilandela ngemuva uqamba amanga. Uyalama ngiculela abantu nje. Lokhu angicule mina ngicule wena ongilandela ngemuva unamanga kabi. Wena uyalama ngiculela abantu nje. Sengiphethe imvula mlomo inqaqa amazinyo mngani wami. Wena uyalama ngiculela abantu nje. Hey! Ngithi kulathi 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 kulathi. Ngithi zafika lezo nsuku kwancipha umhlaba yasho imvula badlala balafisha abakhulu sayibamba imkhethe mfuna ukuthi kuwe lapho cebo fukahlabisa ngikushayela bafana bamagesi. Nakho kuza ngakithi yikho impela-ke lokho bafana bami. Ngithi kulathi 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 kulathi. Yazi ukuthi ngitshela bani umkathazi liyakethu sebana magwanguso sendaweni othathela abantu ijoka lathi dumala umkathazi angabesayini ibesiyaliwa yijazi lakhe ngisho le ngemuva. Hawu wecebo mfakahlabisa wabani laba ngibona begqoka amakhikhanibhoboza behamba ligugumbe yilona nalona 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 naloyaya kuye kwase kumsiyadi umfokamsane phansi kwamaphumulo wathi labafana bayangimangaza ngoba bathi bona ngeke bephinde behlanganiswe yilutho nento zamageza kodwa ngibabone bejabukisa ngengoma zami iqhawe kodwa webakithi kodwa wenkulunkulu amawe. Aho we bafana bamageza senzwane emzini sakhile ngithi khathalani nami sengikhathele umenzi uyakhohlwa umenziwa kakhohlwa ngithi nakaliphi icebo bafana bami ngoba ningizungezwa nje ngizile ngendaba kuthiwa semhlaleni bethi imikhono yamakhathi engabeneni ithi niyobulala bani ngayo. Hey ngithi kulethi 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 we bafana bamageza. Bafana bami ngoba bafana gijimani into obizwa mawena ujikile ujabhazi phansi wena senkundleni icinga amadwala ngane yaphesha komfula emava kwembethe sizwile napleyo mpunga. Ngithi ngidlulisa ukubonga kini ma-21 nama-21 kaze nisixhase noma sesishiywe ikhanda lakulo muzi nathi qhubekani bafana nje thina sohlale sisemva kwenu kwase kungijabulisa-ke lokho mina. Kulethi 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 ngithi mzamo mfakadlomo. Siza ungisathele zonke inkinobho ngikwazi ukuthathazelisa abantu ngiqhubeka lapho esasigcine khona nendijane ngoba phela uyazi la ukuthi izembe sithi masiqhamuka thina kuthathazele wonke ulova notsotsi. Ngithi utsotsi yophumula ngifile. Oh, hayi zithi ikhulu batinyele mnyoko wendijano ngisazobatinyela. Hawu kodwa mfana wami wena ubusungijikela ngoba ngitheni-ke kuwo, kodwa ngoba usebenzela le esibhaka bhakeni usazobuya kwamhlaba liyokushisa ingane. Ngithi kulate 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 ngithi zimhlophe igubu phansi kwalaseThekwini workshop ngibabone begqoka amasudu belengothayi ngase ngithi hawu bafana bami seningodokotela liyanihleka izwe njalo bafana bami. Zishemba we njalo siphunduka bona ngabe uthi uzobona nini wephe. Awuthi ngigqugquzele lokhu gugu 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 wecebo sengushiyele wena-ke lokho mfana. Hawu wawususheshe ukukhipha ama-inside nje isuka usuyoshaya bani ngelinye ilanga. Ngithi kulate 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 we bafana bami uyazi ukuthi uma ufuna ukuba amageza kuyekufuna ukuthi wenze njani, kuyekufuna uthathe umzamo, uthathe umbhodobhodo, uthathe imbembembe, uthathe ikhehle ulahla ligqokolozele njengobhoko ithi qobo qobo qobo, ubese uyothatha udogsini uzoba yithi-ke lapho. Hawu webajithi nakho phela sengicishe nginilahlisa. Hey yazi vele sanihleka phela yezi. Ungabakhohlwa kanjani kodwa labafana? Umzwakhile umfokacebe khulu, umkhanyiseleni umfokagcwenza uzoba yithi-ke lapho. Hawu sathi sikuze emgwaqeni emadoda ukuthi ngisana ukusifotokopa. Hawu kwase kuvela oshabace babosha. Obani-ke laba lezi tayela ey'velayo kuthiwa amafotokopi amafotokopi, msana usifotokopi wemadoda. Yazi niyangihlekisa sesikhathele. Velo mfokaBhengu Tununu mfokaBiyela Ncwadi mfokaMthembu Eric mfokaMasango Mzwandile mfokaSibiya. Ngithi gijimani kulo lonke izwe nambe nibaqomela nithi bonke laba basebejabule bethi amageza ngewuphinde wabone isitshalo. Nihambe nibaqomele nibatshele ukuthi ngathi amageza azalwe kabusha. We Otto Sinqanda mfokaMchunu, leli gala lakho anginikeza lona ngathi abantu kalisabakushayeli abagugisa-ke manje. Nakho nkosi yami mzowasha kodwa emani wawe kodwa nkosi yami. Hayi ngithi kulate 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 kulate. Ngikhuluma lezi ndaba zethi inombolo ziyaqobhoza ihlangane esilebhini ngoba ngiye ngikhumbule sihamba sonke nithi madoda thina siyofa lapho ufa khona ndoda. Kodwa namhlanje seningijikele senihamba nalaba abakhahlela udumo balijaha ngemumva manje. We bafana bami awuthi ngimxoxele nanku umlando omncanyana nje. Ukucula kuyizinsimbi, ukuphumelela kwamaketanga. Seniyanishiya-ke bafana bami seniyoze nithi icala lini leli elingasapheli. Akulo.